Ndoda madoda. Wemadoda. Nangu lo mfana lo. Ngifonelwe ngo-6, ngo-past 6 ekuseni. Kathiwa kugqekeziwe la ekhaya, kuthathwa i-home theatre, kwathathwa nezinye izinto, kwathathwa nesibhamu sami esikhulu. Ndoda madoda. Sikutholile lezi zinto sayithola ngithi. Wena ogangile. Ugangelani? Usitshele nje ukuthi ugangelani. Ushoda ngemali. Pho kude ozogangela mina. Lalela mfana wami, ngeke ngubophe. Ngeke ngize angeke ngize futhi ngikwenze lutho. Angithi yabona yabona intelezi. Uzogeza ngayo intelezi. Ukhothe insizi ngoba uzohlanya uhamba uganga emzini okungagangwa kuyona. Wemadoda omunye ngiyamnothisa, ngiyamnothisa njalo madoda omunye. Akugangwa la ekhaya. Ukuganga wakho la ekhaya uzilethela inhlupheko yengunaphakade. Angintshela amanga wemadoda. Angifuni nje ngintshela amanga. Yebo ndaba. Yabona wena only you are last. Angiphinde ukuthi waganga endaweni eyodwa. Uyangizwa baba? Ngiyakuyeka ngithi yabona. Ngigezisa nayo intelezi manje. Uyangizwa baba? Ngicela ukuthi ke ugeze ngayo intelezi uyithele nje ngenhla emzimbeni. Uthi kukho konke okwenzile okubi uthi makusale la. Uyayibona indaba? Kungaphinde kwenzeke. Umthini komunye umuntu ozophinda agangela ekhaya? Xwayisa ukuthi angalenzi iphutha. Abantu bakaZulu. Awukhulume. Angizwa baba, angikuzwa. Xwayisa wonke umuntu ogangayo ukuthi angalenzi iphutha eze kaZwane ezoganga khona angazami ngisho imizamo. Angagangi la ekhaya kwazi kodwa. Eh, kaZwane. Uyangizwa kaZwane la ekhaya. Ungaphinde mntaka baba uyezwa. Utshele nabanye lezi inkomo lezi ngibheke nini ukuthi niyigade. Mase nizeba nina nitha ngenze njani? Eh? Ngiphephele kobani? Njengoba niqala nigange endlini nizo nizolandela ezinkomeni, nigange nithathe izinkomo zami, inkomo zikababa. Yebo ndaba. Awuphinde uyenze lento. Isikhiye isikhiye sabani manje lesi? Sakho ushiye lapha emnyango. Nasi isikhiye sakho baba. Thatha isikhiye sakho. Bafowethu angimenzanga lutho. Ningamboni ngoba nje kuthiwani bebexoxa naye abafana. Intwana bexoxa naye. Geza nayo intelezi fana ngizokukhothisa nansi insizi njengamanje uzoba right. Ngiyabonga baba. Geza nayo intelezi. Geza nayo intelezi. Geza. Okubi kusale la. Okwenzile ungandluli. Yes, zithele. Hayi myeke uzozithela. Ungandluli. Uyangizwa baba? Yes. Khuluma sikhulu. Hey madoda abantu bayaganga. Bayaganga. Macebe sengusola. Awu bhuti sengingenile enkingeni nje. Awu awu wathi sekuhlanya. Hawu. Magcini. Hey nawu busola wena. Ungangizwela. Athi ngiphatha. Bagandeni. Uthe ungibuza kathathu uzothatha isinqumo emva kwalokho. Uhlase uyithathile ni TV. Hayi, emagqini. Ungathi mina wayophutha ilutho mina mfethu angisisi isigangi sala emakhaya. Werundu. Nangu uhlaseke akayikhulumela yena. Wehlasi. Mina ngishilo ukuthi angazi lutho. Ngeke ngigange ekhaya. Waganga kini. Umzimba ungathethi. Jabulela ijwaga thina ngathi ijwaga lizosithatha losidubula. Ngiyanothisa-ke na umuntu uthi akuhlala wazi kodwa wabona yini. Hayi banothi umagci banothisi banothisi. Uzohamba mfowethu. Batshele amagqina mfowethu. Uhlase ufakazi uzohamba mfowethu. Ngeke uthini. Phela uye nje uhlase nje na. Zithele zithele mfana mthele umzimba wonke thele thele nangezansi. Intelezi okuyilungisa. Hawu. Eh? Intelezi okuyilungisa nakusofa phela amabhadi. Thina mfowethu. Thula mfowethu. Hayi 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 benimthintile mfana.